ezinye inkinga futhi. Lali. Inkinga njengala. Sebulazi Christina ke ilungisa bona Tele khanda umshini njalo makhelwane lo muntu ayinezimali zawo wenzakala yahlupheka wengakelwa awani ngitsheleni kahle yini inkinga yeni nendaba zami ezeni ziyanhlula ziyaluma nifunani vele endabeni zami awani ngitsheleni kahle uyindoda uwe bafazini yokhuluma indaba zami lapho kwenze njani vele ningenaphi khona ukuthi kwakuthiwa nganginemali anginazo awuni ngitsheleni kahle wemakhelwane yasi wathi bekuphula umoya Ngena mfana. Makhosi. Kade nokulindile mfana. Makhosi. Sebethethile bakweni. Khonto wayenza kahle ekhaya. Makhosi. Dale bethetha mfana. Kumele uhlathwe lwandle. Uyasana kulungi kapha, uyasana kulungi kapha. La kuthinela bakweni mfana. Khanyela wakhola mfana. Makhosi. Ngoku ke uzothatha apha. Makhosi. Ezinto tozoniya zona Makhosi. apha tozoyenza ukuze ufumane imali. Makhosi. Fumana imali uwelungisa zonke izinto apho uzofika uthi qhomolala uyathambiswa caba. Camela lapha esiqulathi ke lapha ekhosi. Makhosi. Ulale. Thatha apha ke mfana. Yabona ke lapha apha. Qabaza nje uthi qabe emanzini uhlamba. Makhosi. Ufuthe lapho. Uthethe pha. Uthethe nabakwenu mntana. Makhosi makhosi. Thokoza ko. Khanyisa uthi mfana, khanyisa mfana, khanyisa. Umuntu awubonga makhosi. Hamba mfana, bolungisa into kowe. Theri. Ambaze malungu. Awungaphi impuphu lana ufundisa. Dime te voy. Ay, pues malum, yo tan mano. Yashoda mfowethu. Yebo. Theri mfowethu. Silandakho. Siyaphila. Ngibona ngathi uyashoda, athi bengigcwasele. Oh, nangu usemsizile lo sisitheli. Okay. Ngiyabonga malum. Ngiyabonga nkosazana. Okay, ayikiki. Igama lami ngithembala, nkosazana ngikuba. Awu mina ngikuhle. Yebo. Sala kwenda. Ngiyabonga kosazana. Unkula Nkosi sonke. Akwandele. Ngiyabonga phuti.
Thank you. Hello. Ngokuhlanjwa ulwandle. Uyazama kulungi kapha. Lo ngitshela ngaye ngalela la. Angize ngimboneke ufuna ukumbona kahle ngizokubona. Okay, John. Bye. Bye. Yebo sisi. Sawubona Themba, unjani? Yebo nkosazana njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Phela unjani usuku? Akufani nkosazana ngoba sengibone wena nje sengivele nje kwakhanya bha. Yaphela uchitha nezinkinga lezi ebenginazo. Ngempela. Ngempela nkosazana. Hayi, ngijabula makunjalo. Yazi ngalisusa leli fela emnyameni lakho. Ngingayishintsha ngisho impilo yakho cabanga. Ufane nawe mama. Ngiyakutshela. Ngathi ngiyabona Nkosi yami. Ngathi ngiyabona mama. Hayi kulungile nkosazana asehlisane makude. Ngoba sesiyehla sonke sami. Yabona ilihle mama. Kuba khona wakhe empilweni yami. Kube noshintsho olukhulu kakhulu. Zonke izinto ebezingehlalela ukwazile ukungisiza nje into eningi. Yabona nje ngicabanga ngala ngishoda ngemali kabhontshisi. Wangisiza kakhulu lapha nkosazana. Futhi nje ngasho ukuthi empilweni yami uyi-life saver wena. Hawu ngempela baby. Ngiyabonga. uNkulunkulu ungisindise mama. Hayi phela Themba. Kuthiwa baby izandla ziyagezana yabo. Sama-starter lezi kusayisiqalo. Kusayisiqalo cabanga. Shothi siyakude siyaphambili. Siyakude kakhulu. Mina nawe kanje. Ayawazi ukuthi kuyakuthanda ukuthembana. Yebo. Manje ngiyabona mangisondele nawe kuyaqaqeka impela kuyakhanya bha nasemehlweni. Ngempela babe. Ngempela. Ma. Ngiyakthanda namthemba.